Beshizolo wathi usuku lokuphumula kusasa kusho uJehova. Yosani lokhu wenyaka ukosa. Yosani benza kukosa. Pheka lokhu wenyaka ukupheka. Nipheke lokhu abaphekayo. Nibeke konke okuseleyo. Uma seniphekile nosa bese niyadla nikubeke okuseleyo. Kulondolozwe kuze kuse. Kulondolozeni lokho enikuphekayo nikulondoloza kuze kuse. Bakubeka kwaze kwasa. Base bekubeka kwaze kwasa kubekelwe isabatha. Njengokusho kaMose. Njengokusho kaMose. Akwanuka. Akuzange nginuke. Akwaba nampethu. Akuzange kube nampethu. Umose wayesethi yidlani lokhu namhla. Namhlanje nake idlanini lokhu kade nikosa. Ngokuba namhla yisabatha likaJehova. Ngoba namhlanje isabatha likaJehova. Anikukuthola namhla ende. Uyabonga mfowethu. Angazi noma kuyezwakala. Anizuthola lutho ngishendle, anizohamba niyothenga ezitolo, nithenga ngalosuku namhlanje, niyothola izinto zokudla. Niyangizwa maNazaretha. Isabatha namhlanje, izolo wonke umuntu oyinazaretha ubepheka, osa, sishisa inyama, senza konke, sizilungiselela losuku namhlanje. Ngoba namhlanje akekho umuntu onelungelo lokuya esitolo lokothenga. Angazi noma kuyezwakala. Manje abantu bayenza kanjani indaba ukuthi hayi ke ukudla kuphelile uhlangene nosuku lwateke manje kuyaholwa akuphanje kuyoholwa bese kuthengwa igrosa ngalolu suku. Hayi kuphela inyanga, hayi kunesale lapha eCambridge, hayi kunesale lapha kwaSpa, hayi kunjani hamba mntanami koze kuphuthe ngalolu suku namhlanje. Ithi indaba yosani phekani anizuthola lutho nina ngaphandle, konke nizobe nikuqoqile nakubeka la nizokusebenzisa namhlanje. Akunuki angithi amen. Ukudla kwesabatha kufudunyezwa umthetho osemthethweni lo. Nikudla kunjalo. Ingakho kubalekile ukuthi makulesihlanu yenza ukudla ongezukonakala. Ngoba ukudla kwesabatha kufanele kuchithwe futhi. Ngoba lokhu kudla kade kudliwa abangcwele baleli ekhaya. Kufana ncimishini nokudla lokho kubeka emsamo. Anti ke nimbona umuntu ophuza umamsamo ukuthi wenze njani. Usuke ephuza bonpela abantu abale. Nawe ke mawudla lokudla kwesabatha usukudla nabantu bakini. Ikakho kungafanele kwenzeke noma kanjani. Bangcwele benkosi ngishade nesabatha ngoba isabatha fanele sifundisane ngalo. La fika isistela lathi maselingenile selingene ngaphakathi endlini yesonto eTempelini. La seliguqa salibona lithi impo makuphele umthandazo wesabatha la seliguqa lathi impo laphakamisa izandla lathi ngiyayikhetha inkosi asekuphakameni. Sahalalisa sonke sathi amen simbongela lo muntu kodwa indaba enkulu uthi njengoba ngiphakama ngikhetha inkosi laba abantu ade bengikhipha bethi angibatshela ngithi angene esontweni bathi ngeke ngiphumele ngabakhethelanga inkosi ngoba namhlanje sebengene ezulwini ngami. Amen. Akabuyelanga la eSt Mary's. Zindla amafa sezulu. Angabe bikho ophakathi kwethu nosezizwile lezi indaba zikaShembe zesabatha athi ngehlulwa yisabatha. Noma vumela abantu bamenza ahlulwe yisabatha bathi namhlanje masibanibani umakhelwane wethu sizokumema siyashadisa noma siyashonelwe sifuna uzosisiza kube wena ozobheka abantu abazofika bese uyahlala ngoba uthenga ubukhelwane. Bathe emndenini siyahlaba sidla ukudla senza ukuthi bese wena uthi ngoba ngisemndenini bese uyenza uzobona uzoshesha uhambe emhlabeni. Abanikazi bakho abakulethela bazosiqeda isivumelwano nawe bathi uyehluleka lo asimbambe asimthathe sizofuna omunye. Umuntu oyinazaretha makukuthi emndenini kunomsebenzi uyakhona afika akhuthale ngalezi insuku njoba zikhona ziyisithupha afika akhuthale mengabe nemali athenga ipheko enze konke ngolesihlanu bese batshela ukuthi kusasa isabatha. Angikwazi ukuba seyimbizeni
angikwazi ukubasa umlilo ngoba abantu bala ekhaya mina bangithuma ephakameni bathi ngiyogcina isabatha ngakho ngiyazi ukuthi nina anibazi ukuthi kwenzekani ngami nami nabo ngithi ke kini ngicela ningangizondi bantwana bakababa noma zihlobo zami noma bafowethu noma dadewethu ngicela ungangizondi ngizoba ngenza kanjena ngenzela ukuthi kusasa ungaloku ukuthi angikho angazi noma ngiyezwakala yini awuvesana uhlale nje uthi ngoba wenza umcimbi ngesabatha bese uyahlala nje ungayingishuka ovela hamba uyovela khona ezobona ukuthi awunankinga naye hamba ngalezi insuku onelungelo lokwenza izinto uma kushoniwe yiya ngolesihlanu bese uyahlukana nabo uthi ke bafowethu ngoba niyayazi indaba yami noba bamkhulu bami le ndaba engiyenza wathi bebethi bayakhulumisa ubatshela ukuthi hey lalelani la phela ngeke sincengane ngoba nini mayinyanga yakho ithe wena wamanzi ungawangenisi ngo6 awuwangenisi angithi amen inyanga yakho mayithe ngo12 ebusuku ovuka ukhafula lapha eminyango uthi phiphi uyaphiphi nami ngenza okuzophilisa mina okwancenganikwa obaba mkhulu angazi noma kuyezwakala ngizifundisa ngesabatha nje ukuthi leli sabatha into enkulu wena ungabona ula yazi lapha ekhaya ngiyanibongela ngoba nazi ingane igcwele ngibona nengayimbethi ngube mhlophe nabafikile abazonibona anibaphathe kahle abantu abafika ngisho noyingane nimunake angalahleki ngoba unesivumelano ulethiwe lo muntu khona abantu bakuba basebenza la ubona le ngane leki icela ithi ngicela ukuhamba nawe ngesontweni kusasa musukuyishiya mawuyishiya usuwenza isona tshela abazali bakho ukuthi nangu usibani bani uthi ufuna ukuhamba nathi kusasa sesontweni cela nimlungise sathandwa abantwana benkosi sathandwa ushembe ngakho ke asizimiseleni uthe uNkulunkulu eJudiya wathi asiphume sitshela abantu manje ngoshembe unyazi lwezulu ngoba abangazazi lezi zindaba batshela ngangani abangazazi izindaba batshela ngangani babethanda uzizwa lezi zindaba abahani batshela ngangani bayokhala ngani zihlobo zabo Aniba Celangangani Abayokalangani Zihlobo zabo Aniba Galatia 5 verse 6 Bayokalangani Sihlobo zabo Aniba Kalangani zihlobo zabo anima atshela
uyayithola uyabona amaNazaretha ingcwele lothe unyazi ngomunye unyaka aningiphelezele siya endlunkulu sathi sibona imide isibhale kabi yathi ya namhla soke sibona ushembe ngoba abantwana bayavutha bathi abantwana mayifika phakathi kwesigodlweni uzofika khumula icathulo njengabantu bonke akhumula isiqhoko njengabantu bonke angahlali esihlalweni kanye nengonyama sase sigula thina ke esiphampekile ngomoya wasezulwini sagula siguliswa ukuthi hawu nangu baba kwenzekani uzoya kanjani uyayithola futhi ngiphe la indaba enkulu wonke umuntu lapha kulomhlaba uzothwala wakhe umthwalo lo ke ofundiswayo njengoba nasenzuza inhlanhla ubanifundiswe izwi likaShembe akahlanganyele isho njalo baba akahlanganyele nalomfundisayo yabona nje umshumelema zonke insuku eshe izwe lodwa ethi uShembe uNkulunkulu uShembe akakuthandi lokhu uShembe uthanda lokhu thina sonke yasihlanganyele nalo sikufundiswa khona entweni zonke ezilungileyo ngoba akasifundisa ongalungile usifundisa okulungileyo ngakhohliswa nami lalelani uThixo lo akahlekwa uNkulunkulu lo lokho akuhlwanyelayo kuhlwanyelwa uwe uzovuna wena uma ngihlwanyelela lenyama ukuthi abantu abayibone emhlabeni ukuthi yinhle kangakanani uzovuna ukufa ngale nyama yakho kodwa lo hlwanyela umoya uzawuvuna ukuphila okuphakade ngiyabonga baba ngawo umoya lo oyingcwele uthi ke uNkulunkulu wasekhulumile bakhuluma abantu awu nathi sabanenkinga ukuthi bayakhuluma abantu uzoya kanjani ngoba siyazi vele ukuthi emhlabeni abantu unyaza laba abaphethizwa abalidingi balihenga balibethele esiphambanweni wathi babesethokozane kwakuyisabatha ngangisekhaya nami babusethokozane ngayezwa maphela inkonzo yesabatha ngezwe ukuthi uthe ubaba hey ubethethe ubaba ethokozane ethi ubaba hey ngithe ngiphelezeleni nina nithani aniyi wathi ngoba ngiyokhumula isiqhoko mangikhumula isiqhoko ningenaphi nina ngoba nina okwena ukuphelezelani mina engendlunkulu nina phelezelani mina ngase ngihlanganyela nomfundisayo amen munye umahluli isho njalo incwadi Jakobe 4 munye nomisa umthetho wena ngubani umahlulela lo munye ngasuka ngagibela imoto ngahamba lebusuku ngoba umnyama ngadweba safika ethokozane kuya ko 2 ekseni safika sebevukile abantu abahamba nobaba bayapakisha emotweni kuyapakishwa sasithi thatha isithongwana thina sifuna ukubona ukuthi uNkulunkulu njengoba ecinelele ukuthi simphelezele uyokwenzani sasuka emtubatuba sanqamla sabheka phezulu ehlweqwini sahamba njalo kohlabisa sasaqhamukela kwanongoma sangene esigodlweni yangena amaNazaretha inkosi yamaNazaretha phakathi enyokeni sathi sibona umthakathi wendaba uma kuphela inkonzo yasekuseni wayesenyuka washona phezulu
ehlala Nkosi mayebuya usebuya naye ubayede base bengena wasehlala esihlalweni hawu baphi laba kade bethu uzokhunyuliswa ngekahlala esihlalweni wase sebehlala wayenza inkonzo yamnandi yenela nakithi sabona ukuthi lapha kasizile la umuntu efisweni zakhe size uNkulunkulu konke azoyenza lapha endlukulu uleli sonto leli sisuka kulo ngesabatha ithi inkosi yamaNazarethi imi kuphela engibekele sisilo amen ngithi ngijabulela umsebenzi kaBhomela awenzile wasenzela wona ngasho ngathi angikusaba ukuboshwa ngikhuluma ngalesi silo ngathi ngiyasibeka ngoba abantu balindeni bebonga ukuthi nasi isilo sifanele sihlala ngoba isona isilo lesi ngangikhona kwakhangela wayiphuma esibayeni mayengene phathi inkonzo uthi hey mina kade ngangiboshwa vele angikusaba ukuboshwa namanje nginamacala senkantolo loke ophambi kwethu isilo sethu lesi uthi ke namhlanje sebesuke bonke ke kusho uNkulunkulu kade esho lapha eshowe eJudiya uthi namhlanje bayawugcwalisa kumhlaba wonke ukuthi bamnika icertificate banika umsebenzi wami umsebenzi kaBhomela awenzile silandeleni unyazi bafowethu asimlandeleni noNkulunkulu ngoba akekho uNkulunkulu ongangalo